You get it? Okay, read. Ezekiel chapter 3 from verse 1. He said to me, Son of man, eat what you find in this book. Yes. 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 Eat what you find in this book. Idla lokho okuthola kule ncwadi. What is God doing here? Wenza na uNkulunkulu lana? He's feeding the inner man. Udlisa lo muntu He's waphakathi. bringing Ezekiel to a state of righteousness. Uletha uEzekiel emunweni okulunga. Not only spiritual strong, Hayi ukuthi but aqine also ngokamoya. carrying spiritual nutrition. Futhi aphathe nomsoco kamoya. Spiritual nutrition. Izakhamzimba Whatever is zamoya. going to face, la Konke vitamin. ubhekana nako. Yabona uyadla physical uprotector ini isikhumba nalo muntu kamoya unjalo. Nawo ngadla uphuka izwi. Mawungadli ini izwi. Ungalambelanga irighteousness uphuka lula lo muntu olaphakathi. Mangena ezinkingeni phoqa. Awumzalwane kwenze njani? Akaseze sontweni hayi uthi unezinkinga yazi uphukile. Akasokuvakela ekamareni sithi woza silandele. Asiyofakela ivalo. Hey uzofa wena buye esontweni, ha siyakuyeka. If the milk ayisebenzi kuwe, then hayi take a famba baba. Awufamba famba. Mangabe uyafamba because the end result of sin is death. Kuba umphumela wensono ukufa. Read. He said to me, Son of man, eat what you find in this book. Eat what you find in the book. Idla lokho okutholayo encwadini. Now you have your Bible there. Manje unalo iBhayibheli. Meaning you must read. Kusho ukuthi fanele But ufunde. as you read, the Usafunda. hunger and thirst for righteousness. Ukulamba nokulungela. As you are reading the book, Usafunda you are incwadi. eating what you are Uyadla. finding in the book. Lokho It brings you to the state of ukuletha righteousness. emumweni okulunga. Spiritual prosperous. Uphumelela ngokukamoya. Spiritual Uphumelela prosperous. ngokukamoya. Let's go. Eat what you find in this book. Utholeni buza umakhelwane utholeni lapho kule Bible. Or ubona ama letter kuphela. Yabona shoot khona abafundayo, khona abadlayo. Abaningi bayafunda. But they don't eat anything. Kodwa abadli lutho. Eat what you find in this book. Idla lokho okuthola kule ncwadi. Eat what you find in this Idla lokho okuthola kule ncwadi. Let's go. Eat the scroll. Awuzwa. It's a book but there's a scroll. Let's go. Eat the scroll. Then go. Then go. Yes. Usuyahamba. Ungahambi ungakadlanga. Ungahambi ungakadlanga. Idla kuqala bese uyahamba. Let's go. Eat the scroll. Then go and speak to the house of Israel. Verse 2. So I opened my mouth and he caused me to eat the scroll. It's verse 3. Verse 3. And he said to me, Son of man, eat the scroll that I give you and fill your stomach with it. Then I ate it and it was as sweet as honey in my mouth. I'm taking you to the land of honey and milk. Nginisa Ezekiel. esweni lebisi noju. Eat. Ezekiel. Idla. I'm taking you to the land Esweni. of honey and milk. Lobisi noju. Ezekiel idla lencwadi uzothola ihani. Ihani yenza. Ngifuna ubheke la nutrition webisi nehani. Abaziyo. Abazi izinto ze health. Yenzani ihani? Mina ngiyazi ngibuza nini? Yenzani? Nani? Akhuluma bazalwane. Labantu bazofa lapho. Labantu bazofa bas next nge health. Should badla noma yini? Yenzani ihani bazalwane? Inhliziyo yini ucheck konke ukudla kwabantwana abathanda ukufaka ini. Why? When honey is mixed with milk, Uhani iba manje more effective for calcium. isebenza kakhulu ukuthi iqinise amathambo. Kuba ngathi iba ne table to work more effective. Ukuthi isebenze kakhulu. Mayihlangane nani? Nehani. That's why isikhathi singi bathele ibisi bese uthele ini? Ihani. Yenzani futhi ihani? Khipha ini? Umkhuhlane. Fever. Yenzani futhi? Okay, Google lapho Faith. Sibanceda basifaka eclassini. Hey, ayikhona. Cho. Awwa. Awungeke phela. Cho. Bofunda iBible, make research why uNkulunkulu amention lento le kule scripture lezi.
Don't just uNkulunkulu wathi uzonisa endaweni yobuyisi nehani bese uphela lapho. Search, why did God speak this thing? Why did Kungani God uNkulunkulu mention akusho this? lokho? Kungani akusho? Ihani nemilk ifunani la? Read. Nehani. Pure raw honey offers benefits like potent antioxidants, antibacterial properties, immune support, and digestive aid. Prepares the digestion. Ngiselela Awukadlanga inyama. Honey prepares ilungisa. you for meat. Ilungiselela Now, inyama. nginiyise ezweni lehani nebisi. Nidla inyama maye ngoba i-digestion yenu ayisebenzi. Yanibopha. Yomele nginenza abantwana futhi. Ngiyo prepare i-digestion yenu. Yolungisa igaya kwenu kwesisu. Going back, I'm making you babies again. Uthi ngindenza abantwana. Yodinsa in immune system ne-digestion. Amasotsha womzimba nokugaya. Amathambo. When you read the Bible, you must check. Read, continue. Funa ukunika homework. So that siyeke lapho. Ukhona uyodi. Read, uzwe. Me I make mnya research mina. Nkosi why ukhuluma ngehani la? Yenzani ihani? Oh ihani yenza 1 2 3. Because uNkulunkulu akakhuluma into without a purpose. Nakayikhuluma ine function spiritual. Mara kayilethe enyameni uletha kuphi? Spiritual. Read. And he said to me, Son of man, eat the scroll that I give you, and fill your stomach with it. And feed your stomach. Which stomach? Sisu siphi na? Which stomach? No, spiritual stomach. Isisu sikamoya. Spiritual stomach. Because I'm about to send you. Ngoba sekufanele So your ngithume. stomach must be filled spiritually. Isisu sakho kufanele sigcwale ngokamoya. Let's go. And fill your stomach with it. Then I ate it, and it was as sweet as honey in my mouth. It was sweet as honey in my mouth. Imnandi njengoje emlomeni wami. Verse 4. And he said to me, Son of man, go, get you to the house of Israel, and speak to them with my words. Speak to them with my words. Khuluma nabo So he ate ngezwi the lami. word, but Ude it's honey, izwi. but speak to them with my words. Kodwa khuluma nabo ngezwi lami. So lezwi nakalikhuluma lishoti ngehani. Le nutrition. The more ukhuluma nabo bafundisi, liya ku digestion, leba prepare. Liyabalungiselela. Lezani? Liyabalungiselela. Okay.